Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Mhlanje thandwa zami ngifisa ukubuka indaba emnandi evangelini likaMateyu. La uJesu eseqedile khona ukupha abantu ukudla. Inkulungwane ngeenkulungwane zabantu. Lithi izwi likaNkulunkulu wakhuphukela entabeni wayokhuleka. Wayese ededela abafundi bakhe bahambe. Wayese evumela isixuku ukuba sigoduke. Then yena ke wasiyokhuleka. Zintathu izinto ezibalekile. Usebanikile abantu ukudla. Bese ethi kubafundi bakhe godukani niyophumula. Ebese ethi kubantu sendlile godukani nemakhaya. Ebese yasuka yena ayohlangana noNkulunkulu. Ngethanda lezi zinto ezo3. Ngoba yena ngesikhathi eyokhuleka ehlangana noNkulunkulu abantu sebesuthi bayagoduka. Abafundi sebesebenzile bayophumula. Ahlale akhulume noNkulunkulu kuthi phakathi nobusuku ebese ehamba eyobheka abafundi. Kanti abafundi sebesenkingeni. Kuvuka imimoya. Kuvuka umoya olwandle. Uthi ungavuka umoya olwandle nesikebhe bahamba ngaso mhlambe sishawe amadlambi. Kodwa uJesu mehamba uhamba phezu kwamanzi. Abafundi bayisaba bayitshela ukuthi babona isipoki. Ebese uJesu yimani isibindi ningesabi imina. Kunezinto engifisa ukuzibheka. Eyokuqala abafundi sebeyophumula bakhathele. Eyesibili kuvuka amadlambi afuna ukubabulala. Yazi kwesinye isikhathi siyakhathala. Umuzwa umuntu ethi sengikhathele manje. Sengikhathele ukuhleka, sengikhathele ukubingelela, sengikhathele ukulalela, sengikhathele ukwehlela ngezansi, sengikhathele ukuba la ekhaya. I'm exhausted. Kanti mina njalo ngolo ngavumelana naye. Kanti mina njalo ngolo nganesi situation yakhe. Kanti mina njalo ngolokhu ngasalele emuva. Kanti yena ufunda nini? Sengikhathele. Isikhathi esiningi umuntu mefika kulesi sigaba sokuthi usekhathele suke sedikibala. Suke secikekile. Suke sediniwe. Suke sethi ayi angisayifuni mina lento manje. Kodwa okunye kwesibili okungithintayo endleleni kuvuka izinto. Kuvuka abantu abazokukhuluma kabi. Abazongitshontshela. Abazokuthuka. Abazothuka umndeni wakho. Abazohliphiza okuhle. Abazokulimaza. Ziningi izinto ezivukayo endleleni. Kahle kahle ithandwa zami kunzima ukukholwa. Akulula ukukholwa. Enkonzweni yethu yokukholwa ziningi izinto ezenzakalayo. Ezinye zazo ziyasilimaza. Kodwa zithi mayivuka lezi zinto uJesu uyasondela kubona. Nabo bayesaba. Athi uJesu manini isibindi. Mhlawumbe uJesu namhlanje usho njalo kuwena. Uthi imisibindi. Uthi ungesabi. Ungancikazi.
ungalahli ithemba, ungadikibali, bekezela. Uthe uNkulunkulu encwadini kaJeremiya, wena osusindile esinkembeni, baleka. Baleka ungabusami uziyocasha emposhongweni. Angazi ukuthi usukaphi nalo uNkulunkulu. Angazi ukwenzeleni lo uNkulunkulu. Kodwa kuyavuka kumina ukuthi baleka. Hamba ucasha uNkulunkulu. Yebo namhlanje isimo mhlambe sibukeka sisibi. Yebo namhlanje mhlambe izinto ayihlangani. Yebo namhlanje mhlambe uyinhlekisa. Yebo namhlanje mhlambe ubukeka njengomuntu useless. Kodwa uke wahamba nathi uThixo. Uke wasilwela uNkulunkulu izimpi. Uke wathembeka uSomandla. Uzibuke ukuthembeka kukaNkulunkulu. uPetrus uthi kuJesu, Nkosi, uma kuwena ngibize ngize kuwena. Uma kuwena ngibize ngize kuwena. Yazi ithandwa zami, khona isikhathi esifikayo la uthole khona ukuthi izinto ziyashaya. Ebese ufuna this sense of assurance ukuthi Nkosi, at least give me a sign ukuthi you're still around. Wake waxakwa izinto wathi aselokhu ashona uma angikaze ngimphuphe. Selokhu ashona ugogo angikaze ngimphuphe. Selokhu ahamba ubaba angikaze ngimphuphe. Uthi I just need ukuphupha bona and ngibezwe bethi it's going to be okay. Sometimes we don't want much. We just want a sense of assurance. Ozongitshela ukuthi kuzolunga. And so Jesu uthi kuPetrus, woza kumina. Yazi le ndaba abantu bayitshela ukuthi uJesu uhamba phezu kolwandle. Kodwa siyakhohlwa ukuthi noPetrus wahamba phezu kolwandle. Wathi uJesu esethi woza, uPetrus waphuma esikebheni. Ayekhona amadlambi. Yayikhona imimoya. Kodwa wazabalaza, walibeka unyawo phezu kwamanzi. Kwahambeka. Wambuka uJesu, kwahambeka. Wahlala kuJesu, kwahambeka. Wafokasa uNkulunkulu, kwahambeka. Kodwa uthe angasusa amehlo akhe uNkulunkulu. Kuthe angasusa ifocus yakhe kuJesu. Wasenaka imimoya namadlambi, wesaba, waqala waminza. Yazi ithandwa zami, kwesinye isikhathi we lose focus. Ngiyasuka entweni engiyizele engisukele ekhaya. Yazi lento ifana nengane eyofunda. Ngisuke mina ekhaya ngine focus yokuyofunda. Angiyanga mina esikoleni ukuyokwenza abangani. Angiyanga esikoleni ngiyela ipolitiki. Angiyanga esikoleni ngiyolwa nothisha. Ngiyesikoleni ngoba ngifuna ikusasa elingcono. Angiyanga emsebenzini ukuyokwenza abangani. Angiyanga emsebenzini ukuyocindezela abantu. Ngiyemsebenzini ngoba ngifuna ukuphilisa abantwana bami. Along the way, have I not lost focus?
iyodwa into engangiyifuna mina engayisukela kaNgcobo. Ngangifuna ukuba umpriest kaNkulunkulu. Ngangafuna izikhundla. Ngangifuna nje ukuthi abantu bamazi uNkulunkulu. As we lose focus, kwesinye isikhathi we lose who we are. uNkulunkulu somandla makasinikeza amandla akhe nomusa nothando negrasiya lakhe indlovukazi yezulu ayibenathi sibusise ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.